wakhetha ukudedela ibandla ukuze abambe ukudla. Owesibili akhetha ukudedela ukudla ukuze anyuke nebandla. Nisekhona? Nikhona bazalwane? Ya, ngoba umuntu okhulile akazenza izinto ngoba epressured. Athi kwenze example. Uyazi ukuthi abantu abangakhulile in the abundance of many things bayeke izinto ezihle zonke ozenzile bagede yonke ongayenzanga. Oh, Nicole Macon? Yeah, in the abundance of many things, they just blue tick the right things. Bese becinga yonke. Kunomzalo kuthiwa nje kahle abakushona uma wakhe. Monday mfaka inkonzo, Tuesday ngihambisa inkonzo, Wednesday ngihambisa inkonzo, Thursday ngihambisa inkonzo, Friday ngihambisa igrocer, ngifaka umlindelo, Saturday ngingcwaba. Kudlula iviki lokuqala, kudlula iviki lesibili, lesithathu imbuzo awusibani manje muntu. Athi baba ulimela, ulinyazwe yini? Hayi uthi manje baba akamlandanga uma wakhe emoshwala. Inkonzo ngifake Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday sakathi igrocer salindela, sangcwaba, sasala emva komgcwabo sahlala umndeni saduduza. Ukhalela ukuthi angiyazi emoshwala. Mazobuza lo mama ubulawe yimi ngani manje? Yini indaba ukukhonza isabatha kanjani? Akayibona isacrifice oyenzile uma izinto zakho. Amazi ipheni yokuphatha abantu abangakhulile. Ingakho ngithi mina ubungakakhuluma usukwenza ngoba uzokwenza singakubongi phambili bese uyalimala. Kanti wena uwenzela ukubukwa hayi inkosi. Umuntu ongakhulile engasibhakela uJeqe lana ngeconference manje uma singasho ukuthi hayi wosomnandi uJeqe uzobe uzubunjani uJeqe uma singayigomanga usiyoba umuntu uphelela abantu bese bathula kanti kuphakela ukuthi sikome yini ngoba you were doing your contribution yoba awutshala khona akasikhule lonyaka. Awu nikhona basalwana ungakhulu makusenziwa amapledge ithiwa basami ukhazi ngathela uthwe naye ngizothenga inkomo ungakhona isondele into the conference usuyathula awukho wena nenkomo yini kanti okukhulu ukusondela kubaholi uthi mfundisi lento engangiyithembisile ibukeka sengathi ngeke yenzekala ngoba kunabanye abane-potential ababangayenzi plan kodwa ngoba engqondweni sinawe akuselona ikala ukuhluleka kodwa ikala ukuthula emva kokuhluleka isanyani bafethu leyo awungenze emakhanda akukhule kancane nje kancane noma ngephesenti nje akukhule kunena behlulu awusondelane ke makhona na statement samsesibili izinto kulombuso izinto kuphi ya uNkulunkulu akaphendula abathandazile uphendula abakhulile. Haleluya. Angizophinda futhi. Akaphendula kanjani? Kodwa uphendula kanjani? Ngoba uNkulunkulu uma ukwamkela at the position of prayer kodwa uphendula at the position of growth. Ya, ngoba uNkulunkulu akasebenzi ngama emotions. Ingankulunkulu ungahlupheka akathi cha uyahlupheka kwesami athi ngimzame cha. Uqale bheka ukuthi le nto ikhulekele uyikhulele yini ngoba kuyenza ucela into engaphezulu kwecharacter kaso sebathina abantu bathama amathanga ahlanzela kanjani makusuka sebona ukuthi lo muntu akasibona isibusiso phambi kwakhe alibona igama kaJesu kunabantu abasho njalo kuwe bebona indlela oyiphethe ngathi umzalwane unjani lona ongatshengisa growth kulombuso ngiyaphinda abasalana kulombuso uNkulunkulu uphendula kanjani bafethu abakhulile yini growth phetheni in the local church sisaswana amen abasalwana alikwazi ibandla lithi ne conference wena une baby shower ngoba masukhulile udonsa ikhalenda yesonto kanje uthi ngomhla ka-13 uyomhla 15 April sine-conference bese uthathe insuku zakhe emsebenzini ze-leave uziphe le conference
mhlaka August ngineqonzo umama one day thatha insuku zakhe usuku lonke umsebenzini ukufaka kule conference sine end of the year conference thatha insuku zakhe umsebenzini usukhululeke la awuqala uthatha insuku zakhe uzabela umnandi ungakamuphi uNkulunkulu ngoba nalezi insuku uyithole kuye Tina sine conference ngapha nofaka ijob usebhishe Cape Town noma singahlangana lokho kodwa ukwazi ukuthi ibandla indirect or direct kunalapho lilimala khona ukuthi nomuntu yini shothi ayibalekile lento sizoyihlangana entabeni yaseSiyoni kunokumna uma usukhulile uphambana Masela ngakazele example ngathi mina sasekuseni la ngo5 asithandazele sophuma ngo6 emsebenzini oyokupheka kodwa noma ngo4 siyathandaza siphuma ngo5 ngazofika bani ngeke fika abazalwane kofika abakhulile ngokhona ukuthi ngone nakhe ngo4 sikhathi ngo4 ubhorekile no baba yezwa ngo4 kubanda kanje kodwa lo muntu bengakhulelwe ingane ngo2 uyavuka mathona nabantu abaqhekeza endlini wakhe uyamemeza afuna usizo wabazalwane ngiyamtshela asinazo inkinga zamademons neyinkinga ze-inability to grow especially la hayi amakhanda ethu wakhunda kahle amaduku swabapha kahle amamshafaka kodwa la ngaphakathi uNkulunkulu akasize sesishaya bafethu kunomuntu manje useminyene le fasting uyaminyana awusathi fasting today mina ngilambile uyaqala nokudla Funa manje balekeke manje kuthi mina bangazi ngiyayigulela sengasebenza ithuka engaka lungile phela yenza ungangamandla akho kodwa yenza ngoba kunomusa wokwenza esikwenzayo wenzeni bani wenzela ngoba awazi mangaka amabhube esana nje siwe wena kulonyaka awusasingaki izinto abathakathi abayijinjele ebhekeni lakho ngabamento waphi isipotiya uthi babegameni likaJesu kunamadwala aqhumayo kuneyibopha eqaqekayo kunemithi ephuphayo kunezinto ebezokubulala ehambayo ngoba imicabango yakhe mkhulu ngemicabango yethu makhelana uthi mzala taka anti awukhule phela kulonyaka awelithi amen bazalwane